bakhona abantu abake bahlela ukuthi ngibulawe. Ngiyayazi lonto kakhulu nama details ayo yonke. Kakhulu. Abanye babeze befone bengidabukise bethi hayi mfowethu kunomfo okhuluma kanje ngawe. Ngithi mina lalelani. Inhlanhla yodwa engimfisela yona ukuthi uma ke athiwa izama lonto aphumelele ngoba ngenhlanhla yami engakethi uzama ukungidubula ngadubuleki. Ngelelo langa uyobona isimanga emhlabeni ubona ngathi umhlaba kuwona umhlaba. Mangakethi nje uthi uyazama ethi uzama ukuthi uyangidubula ngadubuleki. Ngivele nje ngadubuleki. Angazi ukuthi angishiye athi mhlawumbe ngifile kanti angifile ngiyaphila. Angazi kuyokwenzakalani. Leyo nto ngaze ngayibika umndeni wakithi wonke. Abafowethu bonke bayayazi. Ngathi ubani ubhizi uthi ufuna mina ufuna ukungibulala. Bafowethu uma ngabe ngifile ngifuna ukufa eniyongiphosa emgodini kuphele kanjalo. Mangifile bafowethu ongcona ngofanani. Bathi bafowethu kulungile. Khuleka. Abantu ngingenzi lutho. Yalinga nenze into ethile kuyena. Miyekeni kanje. Uma yena eke wazama ubhekene nomunye umuntu this time. Uma eke wazama ukuyenza lento. Into engizoyenza, into njengamanje engiyenzayo. Ngenze ivideo ngayithumela kummeli. Ngathi ngicela le video ayisave kuyona yonke indawo la ngayisave khona. Le video iyachaza ukuthi ngifuna beyidlale mhla ngifile. Kuthiwa ngihambe ngesandla somuntu beyidlale. Le video isho ukuthi njengoba ngingekho ngoba le video leyo isho ukuthi njengoba ngingekho ngibulawa ubani owayithi ufuna ukungibulala. Uma engekho ngathi angifuni ukuthatha iaction ngingakamazi ukuthi ufuna ukwenzani. Kodwa mhlambe nalo lapha khona uyitshela ngiyakusaba ukufa. Mina kwahamba ubaba wami kwahamba umama wami kwabhubha ikhaya lonke kwangasala umuntu. Uma ngabe ngifile ngiyobe ngilandela bona. Angusaba ukufa. Njengoba ekhohlisa nje umkhaya ethi hey uyigwala kabi lo. Lutho. Angilona igwala ukuthi ngiyahlonipha. Leli iqiniso kumele ngilikhuluma uma ngabe ukuthi iqiniso elihambisanayo emhlabeni akunankinga kodwa ngilikhulumile le video izoseveka iyohlezi ikhona ibonakala iyozibona ngisho na izingane zakhe na izingane ezongena emculweni ukuthi kuyicala ukuzona nokhuzani. So ngalondlela ngithi angisondele bafethi kunina ngizokhuluma ngoba kunezinto uma ngabe ingakhulunywa ekugcineni abantu abayikhuluma ngoba sekufa abantu khona abantu abayodela ngokuthi kuphuma isidumbu afa umuntu bese bayabuya bethi hayi besidlala thina besimdlalisa lo mfana kwasha kwacima kanjani. Hayo namanje ngiyasho wafuna ukungishaya ehamba nami wafuna uqeda ngami ehamba nami ngingazi ukuthi engoneni yabo. Ngiyazazi futhi ngingasho ukuthi ngingazi ngiyazazi ukuthi ngonani. Mina mangabe ngisisile angifuni bese ngixoba la entanyeni ngoba nakho angisisa kumele ngihambe ngithe. Ngiya ko busy khona esengabuse umkhaya ngiya ko busy khona ngiyodlala mahala bemkhokhela imali anganginiki. Kwangimele ngifele ngimukele yonke lonto ngoba umuntu ongangiphila naye. Yabo. Ziningi izinto ezazenzeka nami ngibona ukuthi la ayisengiyashayeka. Nami mangabe senginqaba kuba umkhovu. Angithi phela mawusafika uyayuthi. Umuntu uthi baba. Athi uthi baba. Hayi maye wathi manje nawe uyabona ibhlungu phela lento. Maye awukahle phela wena manje. Ngayenza njalo ke mina. Ngathi awukahle phela manje na. Hawu. Sokukhulu kuningi lento manje mana manje. Uyabo iyo into yasiqhathayo. Ngiphila kanzima ngingazazi ukuthi ngenzeni ngoneni ngibani ngiphile kanzima nje. Ngiphile kanzima ngikwatshiswa ngenziwe yonke into. Kulungile. Uma ngabe ngalifela igama lami ngifuna ukufela ini? Ngifuna ukufela inje edlulayo. Ngifuna ukufela nihlahla. Angife ngifela igama lami. Yabo. Umuntu othi uhleli ufuna ukubulala mina angibulale. Akangibulale. It's fine. Bayahamba namhlanje abantu bayafa. Akangibulale. Mina mangifela igama lami right. Mangifele nje igama lami right. Ngenza ivideo ngayibeka ngenza yonke into. Namanje bangathiwa ngiyafa mina lo video odlala. Noyibona idlala. Ngisho ukuthi ngibulawa ubani.
ngoba kumele ngihambe naye ngoba laba bantu abayitshela ukuthi umuntu uzoboshwa hambe ohlala lapha mina ngithola umhlabathi angeke isebenze mina abantu emculweni bahambe baze bafike kuleso sigaba ukuthi beze befisa ukungibulala yabo kuze namhlanje ngihambe ngemonto yami mina ngiyishintsha manje emcimbini ngihamba ngale ngoba kunabantu abazi ukuthi kumele ngomculo kumele kuze kuphume umphefumulo yabo ngomculo nje hayi ngenye into angibulale umuntu akaze ngithuke umuntu ngisho loyo wayicabanga ukwenza lokho akawazi ufuseke wami kwaye lo wayicabanga ukwenza lokho ufuseke wami akawazi kodwa wazi izinyo lami ngihleka ukuthi ke yini le ngake ngifelayo namangazi